IRussia Isifunda saseFetha Idobha lase Isonto likaPapa Clement. Indawo enkulu yokungena esontweni isuka emgwaqeni. Kuvele ukuthi ingaphansi kwezinga lomgwaqo. Ukuze ungene esontweni, udinga ukwehla. Ngikubonisa ngakolunye uhlangothi. Leli altare lebandla. Ifasitela le-altare lalisezingeni eliphansi. Ake sibheke ebandla eceleni. Iportico yakudala emangalisayo. Futhi amafasitela asezingeni eliphansi. Umnyango omkhulu wokungena kufanele ube phezulu kunezinga lomgwaqo oseceleni. Isisekelo sekolomu ngokuvamile sima esitebhisini esiphezulu. Kufanele kube nezinyathelo ezansi lapha. Kodwa umpheme wawungaphansi komhlaba ngokuphelele. Leli yibandla lakuqala lokwethulwa kweNkosi. Isonto linezitezi ezimbili. Kukhona umnyango phansi. Kwakukhona umnyango esitezi sesibili, kodwa wawuvaliwe. Umnyango ongezansi wenziwa ngesikhathi sokwakhiwa. Zibekwa kanje izitini phezu kwezikhala ezisodongeni. Lena ihinge yomnyango wensimbi. Amahinge anjalo afakwa ngesikhathi kwakhiwa isakhiwo. Bheka izinga eliphansi. Indawo ephansi yehla kakhulu emnyango wesonto bese ikhuphuka kakhulu. Ngaphambili, indawo engaphansi yayikuleli zinga. Isango lokungena esontweni lambiwa. Kodwa umhlaba uyabhidlika, kwadingeka ngenze ukuchezuka. Lo mnyango wenziwa ngesikhathi kwakhiwa isonto, kodwa-ke wagcina esengaphansi komhlaba. Kwadingeka kumbiwe umnyango. Indlu endala emgwaqweni olandelayo. Ngaphambili, indlu yayinezimbobo ezifanayo zamafasitela ezitezi ezimbili. Indlu yawela phansi la mafasitela evaleke ngokuphelele. Ehlangothini lomgwaqo, izimbobo zamafasitela zancishiswa, ubude bawo banqunywa phakathi. Qhathanisa ukuphakama kwamafasitela ngaphambilini. Isakhiwo esidala samafulethi. Futhi, amafasitela afakwe phansi ayatholakala. Izimbobo zamafasitela ngakwesobunxele zazingaphansi komhlaba ngokuphelele. Ngakwesokudla, izimbobo zamafasitela aziphumi ngaphezu kwezinga lomhlabathi. Ukuvuleka kwamafasitela angaphansi kunemihlobiso yokusiza, okufana kakhulu nesitezi sokuqala. Yile ndlela eziklanywe ngayo izitezi eziphansi zezakhiwo ezakhiweni ze-classical. Lokhu kuphakama kwesitezi sokuqala, okwagcina kungaphansi komhlaba.